AmaHubo 52. Uzigabiselani ngokubi wena siqhwaga na? Umusa kaNkulunkulu umi njalo. Ulimi lwakho lusongoza okubi njengempuphu eloliweyo. Wena owenza amacebo. Uthanda okubi kunokuhle, namanga kunokukhuluma ukulunga. Sela. Uthanda onke amazwi okubhubhisa wena lulimi lwenkohliso. Ngakho-ke uNkulunkulu uyakukubhidliza kuze kube phakade. Uyakukubamba, akukhiphe etendeni lakho, akusiphule ezweni labaphilayo. Sela. Abalungileyo bayakubona, besabe. Bayakumhleka, bathi, Bheka, nasi isiqhwaga esingamenzanga uNkulunkulu abe yinqaba yaso. Kepha sethemba ingcebo yaso enkulu, siziqinisa ebubini baso. Kepha mina nginjengomnqumo oluhlaza endlini kaNkulunkulu. Ngithemba umusa kaNkulunkulu njalonjalo, kuze kube phakade naphakade. Ngizakukudumisa kuze kube phakade, ngokuba ukwenzile. Ngizakulindela igama lakho, ngokuba lihle phambi kwabangcwele bakho.